Ngibeleni ngaphansi kotshani duze nezihlahla zomnyezane lapho amagatsha eyongembesa ngamaqabunga agcwele ubuhlaza ngozwa nami ngilele ngaphansi utshani ngaphezulu kuhleba lala sithamba laluphumule. Ngibeleni phezu kwamadamu lapho amanzi ethule kanyakazi nalapho izinyoni ezincanyana zihlabelela zisho ngephimbo zinanela ukwethwasa kwehlobo zehle ziphuza amanzi apholile lapho ilanga lingenakushisa. Ngiyeke ngifele ezindleleni zabantwana abafundisa iqole njengoba amahlombe esehluleka imithwalo ebengisinga iyona misindo yabantwana eduduza imphefumulo elela ukulala okuphakade. Ngimbeleni endaweni enjena lapho izinsungulo zezilimi zenkathazo zingenakuthola sabo lokwahlukanisa umhlaba. Zingivuse ebuthongweni obuhle uma wena ofunda lemigqana ungifica ungivele lapho utshani ngaphezulu uyothi lala sithandwa laluphumule. Yashicilelwa ngo-1935 Inkondlo KaDktl, umsebenzi kaDokotela uBW Vilakazi.